Ndoda uyitholile le ntombazane oyishaya lapha enyoni. Eh ndoda agcina ngayitholanga ngoba yayithanda abantu abaningi. Eh madoda. Mhm, kanjani? Ya madoda nakwazi lokhu simalume naye ntombi. Oye. Malume lentombazane, hawu mfethu. Ngazi indaba into engasizi gospel. Afana. Malethi. Sebusebusepopola Lezi babili futhi. Sebusepopola. Sopopona. Ya. Sawa. Zandile mfethu. Lokhu ngazalwa mfethu azanginantombi namanje afuna ukungiqoba mfethu. Hawu mfethu sekuncenga iminyaka ewu-4 yonke mfethu. Hawu ngiyacela Zandile. Kukanje ukuthi ngiyakuthanda Zandile mfethu. Ayikho intombazane esengayithanda njengawe. Hawu, usho ungabuza bani? Mina kaze ngaba nantombi impilo yami yonke. Zandile kodwa mfethu. Madoda ngishilo ukuthi malume akanantombi. Bethi malume wonke pho kwethu. Mfethu malume uyasiphoqa mfethu. Madoda ngifuna imali yami. Ah eh mafethu eh oh. Asiqase umbuzo kuqala malume before uthatha. Noma ungena kuqala nje ungena kuqala. Sorry malume. Sho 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 bafana. Eh Yebashana nikhala ngani amakati akhala ngobisi. malume siyaceba ukuthi unayo intombi. Ya bashana nginazo iy'ntombi enyathi ngifonela nje manje nje. Hawu bashana nahle manje kwenze njani? Wena malume sikuzwile kathi ukhuluma nefoni uthiwa lokhu wazala ah saba nentombi buhla sho nala mfana. Hawe. Eh, futhi ngizwile futhi usufuna nokukhala. Eyi we bafana ngiqinisile ngempela nangibamba. Hey kuyabheda ngempela aze athi amadlozi angifulathele. Angithi niyabona-ke madoda, lethani imali yami. Hayi, phelile bengize ngakho kulo muzi. Aze hamba. Siyabonana-ke madoda. Eh. Thatha le mbuzi le. Indoda silayo malume madoda. Yebashana bami nomoya wami uyafisa ukwenza kahle kodwa impilo le ayikho lula.